Indigenous knowledge systems is when you know your story. It is when you know that for you to be able to have snuff as opposed to tobacco, you need to use dried leaves, of course, of aloe, but these leaves need not be 100% dry. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima lendlela obhalwe nguNjabulo P Madlala. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are valued, loved and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Please stay here and make this your permanent home. As you do that, please do not forget to spread the word, as this may assist the channel kakhulu. Namhlanje senza inkundla yesibili isigcawu sesine esitholakala ekhasini lama-58. Kufundeka ngalolu hlobo sivule abakaki. Umqapheli uthathe isinqumo sokuba azikhiphe nendodana yakhe ngaphambi kokuba aye kwaZulu. Basesitolo esidumile sokudla eMcDonald khona eMgungundlovu. Sivale abakaki. U-Ayanda, kumnandi ukudla baba. Umqapheli, ngiyajabula uma kunjalo ndodana. Belunjani usuku lwakho esikoleni ndodana? U-Ayanda, bekumnandi baba. Uthisha uthe ucabanga ukuthi ngingane ehlakaniphile. Umqapheli, wena ucabanga kanjani? U-Ayanda, ngihlakaniphile ngempela mina baba. Ezinye izingane zithi mina ngiphaphile futhi ngiyadelela. Umqapheli, lalela-ke mfana wami, wena uyingane enhle ehlakaniphile. Akekho omunye umuntu ofana nawe lapha emhlabeni. U-Ayanda, ngiyabonga baba. Umqapheli, futhi-ke uyazi ukuthini? Ubaba uyakuthanda uyezwa? U-Ayanda, uhlale ungitshela lokho baba. Umqapheli, yingoba kangifuni ukhohlwe. Sivule abakaki. Aqalaze ngasemnyango. Sivale abakaki. Qagela ukuthi obani laba abezayo. U-Ayanda, sivule abakaki. Naye eqalaza ngasemnyango. Sivale abakaki. Ngumama no-anti Lindelwa. Yini indaba nifike lethi mama nino-anti? Umqapheli, yimina ndodana engithe mabafike lethi. Bengingafuni basiphazamise lapho sidla sobabili sixoxa kamnandi. Ukhozi, sesifikile-ke isikhathi sokuba siniphazamise lezi zithandane ndini ezimbili. Sivule abakaki. Eqabula umyeni wakhe emlonyeni. Sivale abakaki. Ulindelwa, cha niyathandana bandla bhuti nino-Ayanda. Kuyasho ukuthi nguzinyo bulala wenu lona. Umqapheli, mina nendodana yami akukho okuyosehlukanisa. Sivule abakaki. Esho ebamba u-Ayanda emkonkoshela. Sivale abakaki. Siyaphela lapha isigcawu sesine. Ngabomu nje kwazise lesi sigcawu sifushane kakhulu. Ake sifunde isigcawu sesihlanu ukuze sikwazi ngemuva kwaso ukuchaza sicubungule sihlaziye. Sifundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. Kusehhovisi likaqhilika manje esekungelikaMqapheli. Leli hhovisi liphakathi nedolobha laseMgungundlovu. Ilapho kuqondiswa khona wonke amabhizinisi akwaGasa. Sivale abakaki. Usakhile, ngiyakuzwa bhuti, ngikuzwa kahle impela, yize kukhona lapho ngidideka khona. Umqapheli, kukuphi lapho udideka khona? Usakhile. Sivule abakaki. Ehleka. Sivale abakaki. Mina ngingugqayinyanga lapha ekhaya.
umsebenzi wami ukuqapha nokushayela nje kuphela. Angikaze ngiphathe ibhizinisi futhi angazi lutho ngokuphathwa kwalo. Umqapheli neminyaka eminingi usebenza lapha ekhaya. Ubaba waqasha esenethilomu nje elincane, ngakho unesipiliyoni esiningi futhi uliqonda kangcono kunathi sonke ukuthi leli bhizinisi lisukaphi. Usakhile, yiqiniso lelo mfowethu, kodwa noma kunjalo angicabangi ukuthi ngiyilungele le ndima ufuna ngiyidlale. Yebo, khona ngangikhona ugasa esaphemba amabhizinisi akhe. Ngikhumbula ngiphusha ibhala ngiyolanda amakesi kabhiya kamaqhebelele le emadwaleni. Ngaleso sikhathi ubaba uQhilika wayengakabi namoto. Igilosa sasiyithwala siyilayishe etekisini. Umqapheli, yingakho nje ngicabanga ukuthi ikufanele le ndima engikunikeza yona. Mina ngifuna ulekelelane nokhosi ngize ngibuye lapho ngiya khona. Usakhile, uma usho njalo-ke kayikho into engingayisho. Umqapheli, uyavuma-ke? Usakhile, yebo ngiyavuma, kodwa uzothi ungabuya nje ngibuyele emsebenzini wami. Umqapheli, sivule abakaki, ehleka, sivale abakaki. Sinenhlanhla ukuba nawe kuleli bhizinisi likababa. Ngiyabonga noZulu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Inkomba esizoyenza namhlanje ilena ebizwa ngokuthiwa ubudlelwano babadlali nendikimba. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi siqalise, ake senze okulandelayo. Uyakhumbula yini ukuthi kuyini ukubikezela? Ukubikezela yisu elisetshenziswa umbhali ukwendlalela isigameko esizokwenzeka. Sizwa umqapheli ethi yena no-Ayanda akukho okuyobahlukanisa. Uma umuntu esho kanjalo usuke efunga, usuke ethi bayohlukaniswa ukufa. Ngakho-ke lokho asikufake emakhanda ethu, sikubeke le at the back of our minds, sibone ukuthi angeke kwenzeke kanjalo yini. Isu lesibili yisu lokujeqeza emuva. La umbhali uzosivezela umdlali ekhumbula okuthile. Sibona uSakhile ekhumbula ukuthi ngenkathi besungula ibhizinisi lena benoQhilika. Sizosho kanjalo sithi noSakhile wayeyingxenye yalokho, ngoba uSakhile ukhumbula ethatha ibhala eliqhuba eyolanda amakesi kabhiya kamaqhebelele emadwaleni. Ebhodlela sitolo lapho kwagqekezwa khona. Kwaqalwa ngokuba kulandwe ubhiya ozothengiswa ngebhala. Ubhiya lo ubulandwa ngoSakhile. USakhile ukhumbula ukuthi ngaleso sikhathi wayengenayo ngisho imoto uQhilika. Phela ukube ube nemoto ubengakwazi ukuzithwalela ubhiya lona. Futhi kuyabonakala ukuthi imali wayengenayo kahle. Kungani angasebenzisanga izimoto eziqashwayo zokuba zimthwalele ubhiya wakhe? Okwesithathu, ukhumbula ukuthi igilosa yayilayishwa etekisini. Ake siphinde futhi sikhulume ngomlingiswa ongumqapheli. Sizokhumbula ukuthi uma sikhuluma ngomlingiswa sikhuluma ngezinto ezintathu. Sikhumbula ngobunjalo, sikhuluma ngeqhaza alibambile ekuthuthukiseni indikimba kulo mdlalo. Siphinde sikhulume ngendlela avezwe ngayo. Ake sithinte ubunjalo bomlingiswa ukuthi simbona enjani
ngemuva kokukhuluma noma ukwenza okuthile. Umqapheli simbona engumlingiswa othanda indodana yakhe u-Ayanda ngendlela eyisimanga. Emgcwabeni kaQhilika babegqoke amasudi afanayo, futhi umqapheli wayengadinwa ukuyitshela indodana yakhe ukuthi uyayithanda, waze wayitshela nangokuthi wabhala inkondlo ngosuku eyazalwa ngalo. Manje umqapheli ufuna ukuba nendodana yakhe babe nesikhathi bobabili. Nalapho futhi akakhohlwa ukudamane eyitshela ukuthi uyithanda kangakanani, nayo iyasho ukuthi ungitshela ngazo zonke izikhathi baba, ngazo zonke izinsuku. Umqapheli uyayigqugquzela ingane yakhe, uyitshela ukuba ihlakaniphile. Mhlawumbe yiko lokho okuyenza ibonakale njengengane ejabule, ezinye iy'ngane zize zithi iyingane ephaphile. Phela uma umzali wakho ekugqugquzela, uba nomdlandla wokwenza izinto ezithile. Ziningi kabi iy'ngane ey'hlakaniphile la ngaphandle, kodwa ngoba zingenako ukwesekwa abazali bazo, zizithola lezo y'ngane lezo zithithibala, zizithola zingazethembi ukuba zingakwenza okuthile ngoba zingenako ukuxhaswa ngothando oluvela kubazali babo. Ake sibone iqhaza elibanjwe ngumqapheli ekukhuliseni indikimba. Umqapheli ungummeleli kulo mdlalo. Uyayikhulisa indikimba yokuthwala. Unikezwa ngumagqubu ibhokisana elalishiywe nguyise. Utshelwa umagqubu ukuthi imoto ogama layo linguvalelisa kwakuyimoto kaQhilika. Ibhokisana leli liyalela umqapheli ukuba enzeni. Kunomqulo phakathi kwalo omtshela kabanzi ngokufanele akwenze, uze akhale kwazise lokho okufanele akwenze yinto abengakaze ayicabange empilweni yakhe. Uyayithuthukisa indikimba yokuthwala. Nguye loyana ethi baba ngiyazi ukuthi uzongisiza. Nguye loyana eya kunkosikazi wakhe emtshela ukuthi usazoke athi shelele inyanga yonke aye embazwana. Yilapho azothola khona ulwazi okufanele alwazi ngamabhizinisi akhe. Uqamba amanga belu. Uyesaba ukutshela ukhosi ukuthi njengoba ezothatha uhambo lwenyanga yonke nje, uya kothwala, uya kungena ezicathulweni zikayise. Okwesithathu, izindlela umqapheli avezwe ngazo. Umqapheli uvezwe ngegama lakhe. Umqapheli uyaqaphela. Ubeka uSakhile njengomphathi webhizinisi uma yena engekho, ngoba uqaphelile ukuthi nguSakhile owayekhona ngenkathi kuphenjwa leli bhizinisi. Balingani bami nani bafundi, ake senze lokho okufanele sikwenze namuhla. Sizokhuluma ngobudlelwano obukhona phakathi kwabadlali nendikimba. Ubudlelwano, ukuvumelana phakathi kwendikimba nezenzo zabadlali abathile. Okuchaza ukuthi izenzo zabadlali ziyayithuthukisa indikimba. Abanye baye bathi ziyayikhulisa. Ngakho-ke ubudlelwano babadlali nendikimba sisuke sibheka ukweyama kwezenzo zabadlali kule ndikimba exoxwa umbhali.
Indikimba iyiqiniso, umsuka okubalulekile kulowo mbhalo obuciko. Indikimba yalo mbhalo obuciko ukuthwala. Yibaphi abadlali abayithuthukisayo indikimba yokuthwala? Okwamanje babili, umqapheli kanye nomagqubu. Umagqubu uyayithuthukisa indikimba yokuthwala. Akaliyekeli ithuba alitholile. Isimo asivume. Kushoniwe kusemgcwabeni kaqhilika e-Mountain Rise. Uyofihlwa ngalolo suku. Asondele kumqapheli. Kwazise phela wonke umuntu ubeduduza umqapheli ngenxa yokuthi ushonelwe uyise uqhilika. Naye ngokunjalo asondele ezomduduza, kanti ufuna ukusebenzisa lelo thuba, akafuni nokuthi alahle. Ngakho-ke uyayithuthukisa indikimba yokuthwala. Uzotshela umqapheli ngempicabadala, umtshela ngebhokisi, kodwa aphinde afihle kube khona okungazathi leli bhokisi lizungezwe zimanga ngoba kasho ukuthi elani. Uthi akathi nje qhe azolithola kwakhe akwazi ukulibona. Nangempela ngalo lona lolo suku lomngcwabo, umqapheli enze njengoba abeyalelwe, athi qhe kwamagqubu. Umagqubu uxoxela umqapheli, umethulela indaba umqapheli abengayazi futhi abengayicabangi nakancane empilweni yakhe ukuthi uqhilika ubethwele. Imoto eyaziwa ngelikaValelisa ekaqhilika, leyo moto iyayaziwa ukuthi ayihlangani ney'ngane zesikole. Manje kuke kwahlangana ingane leyo iyonyamalala ingaphindi itholakale. Ngakho-ke yena mqapheli njengendodana kaqhilika kuyofanele angene athi shi ezicathulweni zikayise, aqhube lento uyise bekade eyiqhuba. Ngakho-ke ibhokisana leli ngelakhe, ulishiyelwe nguyise futhi akatshelwanga yena Magqubu ukuthi atshele umqapheli ukuthi leli bhokisi linani, leli bhokisi elani. Yena nje kwathiwa akamnikeze ibhokisana lelo. Umqapheli uyayithuthukisa indikimba yokuthwala, nanoma eqaleni ubengahambisani nayo. Liyamethusa leli bhokisi, linogebhezi noma ukhakhayi lomuntu owafa kudala. Liphinde libe negundane eliphila phakathi, kanti leli bhokisana belikhiyiwe. Umqapheli aphume entanta kwamagqubu, ebaleka eshiya ibhokisi ngemuva. Athi uMagqubu membuza ukuthi alenze njani yena leli bhokisi. Phela umbuza ngoba akulona elakhe uMagqubu lelo bhokisi, elikamqapheli. Umqapheli aphendule athi lishise. Uthe noma uMagqubu eseliletha ibhokisi, uliletha ebhodlela sitolo. Umqapheli athukuthele agane unwabu, aze adelele angakhombisi ukuhlonipha. Abize uMagqubu okunguyise noma okunguntanga kayise ngesilima. Athathe ibhokisi ayolintshinga eweni lakwamajuluka. Yisimo esenza umqapheli ukuba aguqule ukwenza, ashintshe manje afune ukungena ezicathulweni zikayise. Ukhosi akafuni ukuthi banyamalale. Yingani umqapheli esethethe isinqumo sokuba banyamalale? Yilezi nkinga ezibe khona. Eyodwa yazo eyenza ukuthi abone ukuthi le ayingangaye, ukulahleka kwethenda. Lena yithenda yamamiliyoni eyayimayelana nokwakhiwa kwenkundla yebhola yonyaka
ka-2010. Kodwa-ke ake sizibale nezinye izinkinga ezenza ukuba umqapheli abone ukuthi la azigitshelwa. Ukusha kwemoto yakhe iyehwa ayeyithanda ngenhliziyo yakhe yonke. Ukugqekezwa kwebhodlela sitolo. Ukhononda kwamakhasimende noma abathengi base-supermarket bekhala ngokuthi abaphethwe kahle. Ukulahleka kwethenda yamamiliyoni. Umqapheli ungena shi ezicathulweni zikaqheleka ngemuva kokuba esexoxisene nokhosi. Ukhosi uyamsola ukuthi akuseyena lo mqapheli ohlakaniphile oliqhawe. Lokho kuyamkhalisa ukhosi. Umqapheli usezimisa isibindi-ke sokuba njengoba ukhosi emethembisa ukuthi bayobambisana, okwangempela kuyofanele ukuba naye enze njengoyise, nangelanda ibhokisi. Ekulandeni kwakhe abone indlela uyise bephila ngayo, okuzimpilo ezimbili. Impilo yasemini, lena ekhombisa ukuthembeka, ethembisa ubuqotho, nempilo yasebusuku, lena ethinta ukuthwala. Nangempela livule ibhokisi, afunde umqulo wawuphakathi, akhale, kodwa avume ukuthi uyokwenza yonke into eshiwo uyise. Nangu manje simuzwa etshela unkosikazi wakhe ukuba usazoke athi shelele aye embazwana, uzohamba inyanga yonke phu. Nango-ke esethatha indodana yakhe u-Ayanda baya e-McDonald's beyongqebeleka. Indlela yakhe yokuvalelisa njengoba asazoke athi shelele. Bayaxoxa. Phela le ngane isondele enhliziyweni yakhe. Akafune lutho ngayo. Yingakho nje ehamba nayo yodwa ukuze kube nesikhathi sabo bobabili bengaphazanyiswa muntu. Ngisho unkosikazi wakhe ukhosi imbala. Balingani bami nanebafundi, njengoba sifunde sagcina la, nami ngizogcina khona. Ungakhohlwa-ke mfundi, ungakhohlwa thisha ukuthi okulandela la isiphetho phela, kodwa isiphetho siwuvo lomfundi. Ngakho umfundi nothisha bangaziphethela ngendlela abathanda ngayo. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.